ngokubheka sibuke incwadi kamprofethi eTestamenteni elidala uIsaya. Sibuke lencwadi sabuka uIsaya chapter 53, sabuka amavesi kusuka evesini lokuqala safika kuverse 11 okuyisifundo namhlanje esiqhubeka naso. Amen. Zikhona ke izinto bazalwane engifisa ukuthi sikhumbuzane zona, noma mhlambe ngizwe kubazalwane ukuthi basayikhumbula yini izinto esikhulume ngazo kulabo kade bekhona ngesonto elidlule nalabo abakade bethole ithuba lokulalela intshumayelo online kuma page ethu, ukuthi lencwadi esifundile izolo noma intshumayelo yesonto elidlule babudlamini nama mic, yini abazalwane abahambe nayo noma yini uNkulunkulu asifundise yona esontweni elidlule entshumayelweni yethu ebesibe nayo incwadi kaIsaya 53. Cela ukubona ke akade sinabo last week na abalilondolozela izwi kaNkulunkulu enhlizweni zabo, bazophakamisa nje amadikona bese banika ke ama mic. Ayikhali mic okukhanya. Sifunde ukuthi uJesu wayelelekile engathanda ukuthi abantu engenayo lento yokuthi uJesu inkosi kodwa wayelelekile. Uthini omunye umzalwane? Ngithanda ukuyikhombela, ngiyabakhumbula kade bekhona last week. Mama Sithole kuphela sakhumbula. Impela kunjalo bazalwane, sifunde incwadi kaIsaya nje basishilo uma Sithole osayikhumbula yena yedwa nezinto esifundile omamcele. Amen. Amen. Ngilivali ithuba bazalwane. Bakhona abanye? Mamluhabe. Sifunde nokuthi sisiprofethi esafika kuprofethi uIsaya, eprofetha ukufa kukaYesu Kristu efela izono zethu. Xa eprofetha uba ngathi yinto eyenzekileyo. Impela kunjalo abazalwane. Ngiyayithanda le bazalwane. Amen. Impela abazalwane abakushilo yikona impela konke esikubonile sahamba ngakho esifundweni sethu sangesonto elidlule. Impela esikubonile ngesonto elidlule ukuthi lesi isiprofeto umprofethi uIsaya asikhuluma ngaso 700 years before kufike uKristu. Kodwa ngendlela noma nolimi alisebenzisayo umprofethi uIsaya ukhuluma as if lento into eseyedlulile, yinto eseyenzekile, yinto futhi umprofethi uIsaya
ayibonile. So igrammar esetshenzisiwe nama-tenses ngey'nkathi esikhulunywa ngazo, ukhuluma as if yinto le esiyenzekile. Yini eyenzekile? Umprofethi u-Isaya ubona abantu berejecta noma bechitha icebo likaNkulunkulu lokukhulula noma lokuhlenga abantu ngenceku yakhe enguKristu Jesu. Balichitha icebo likaNkulunkulu ngoba lo muntu noma lenceku kaNkulunkulu ayisebenzisa uNkulunkulu ukuthi afeze icebo lakhe, asindise abantu, umuntu odelelekile, umuntu ongazalwanga futhi ebukhosini njengamanye amakhosi esiwabonile ngesonto edlule ukuthi wona kukhona izinto wangayikhomba ngawo ukuthi impela laba bafanelwe ngoba bangamakhosi. Amen. Saphinde futhi sabona ukuthi lo Kristu umuntu osizi, umuntu wayebalakelwa ngabantu. Lo Kristu noma lenceku kaNkulunkulu, uNkulunkulu akhuluma ngayo ngomprofethi u-Isaya, umuntu owayengabukeki, umuntu ongekuze umbuke kaningi njalo uqhubeke kulokhu uyombheka umbuke, umuntu ongafisa ukumbona kanye bese uyababaza, either ufela amathe phansi noma kufike ukuthi hlanza noma kufike noma yini engasenzeke i-reaction kuwena, ubona lo muntu ongabukeki. And yet lo muntu noma lenceku ithunywe nguNkulunkulu ukuthi izofeza icebo likaNkulunkulu lokuhlenga abantu olakeni lwakhe. Sikubukile lokuthi namanje baningi abantu abalichithayo ivangeli, baningi abantu abangayifuni lento yensindiso, baningi abantu abamphikayo uKristu, ngoba lo Kristu ekukhulunywa ngayo noma lo Kristu umprofethi u-Isaya amchazayo akusiyelo abantu abemlindele noma abantu abangathokoza ukuthi uyena oletha lensindiso noma uyena uNkulunkulu ofeza icebo lakhe ngaye. Abantu bakhomba indlela eziningi, abathi indlela eziningi ziyaya nazo uNkulunkulu. Abamboni lo Kristu noma lenceku kaNkulunkulu okuyena kuphela abangasindiswa ngaye. Abamboni futhi lo Kristu okuyena kuphela omxhumanisi phakathi kaNkulunkulu nabantu. Abambona abantu lo Kristu noma lenceku kaNkulunkulu okuyena kuphela oyindlela neqiniso nokuphila, ngoba akekho omunye ongafika athi uyisa abantu uNkulunkulu ngaphambi noma ngaphandle kwalo Kristu othunyelwe uNkulunkulu ukuthi azohlenga abantu bakhe ezonweni zabo nasolakeni lwakhe. Namhlanje la ngesiqhubekeke nesihloko sethu sona esikhulume ngaso, sizobuka futhi enye into yesibili sesimbonile lo Kristu noma lenceku kaNkulunkulu irejectwa abantu ngoba bengayilindela ukuthi iyona ezoletha lensindiso noma iyona ezolethwa lokuhlengwa kwabo ezonweni zabo, basindiswe olakeni kaNkulunkulu olubafanele. Sibuka lenceku kaNkulunkulu kuyiyona futhi eyayo eyesiphambanweni iyohlushwa ifa endaweni yabantu. Amen. Namhlanje sobuka lo nto kuverse 5 abumadondo. Sizobuka lento ethi umuntu owakufanele noma abantu bekumele bathole lokuhlushwa, bathole ukucinezelwa leli verse elikhuluma ngakho, bathole lokukufa yimina nawe. Kodwa endaweni yami nawe kukhona lenceku kaNkulunkulu enguKristu, lo onqatshwa ngabantu, lo abantu abamphikayo, uyena ohlayo othatha lesimo somuntu azalwe intombi uMaria abese yahamba nokuphila ngobungcwele ukuze ekugcineni ahambe ahlushwe abeseya ekufeni, ukufa kwesiphambano. Akafeli izono zakhe kodwa ufela izono zalabo abazokholwa umsebenzi uNkulunkulu awenzayo ngalo Kristu wokusindisa abantu, awenza kwalenceku yakhe yokuhlenga abantu elakeni lakhe, abakholwa yilokho. Amen.
Cela ungifundele verse 5. Yebo, yahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yachotshozwa ububi bethu. Isijeziso sethu saba phezukwayo. Ukuze sibe nokuthula. Nangemvimbo yayo siphilisiwe thina. Bazalwane, mhlawumbe before singene silichaze leli vesi, le statement noma lenkulumo evela kulomprofethi, umprofethi uIsaya, ekhuluma ngokuhlushwa, ekhuluma ngokufa kaKristu. Uthi yebo yahlatshwa, kufunda baba, uthi yebo yahlatshwa, yachotshozwa, kodwa ingachotshozelwa ini bazalwane? Izono zayo. Amen. Ukuze thina sibe nokuthula kuNkulunkulu. Ithi lento bazalwane, uma ngabe usindisiwe, ukholwa ngempela ukuthi unobudlelwane noNkulunkulu ngoKristu, kumele lento uyiqonde, futhi kumele kube into ephuma emlomeni wakho ukuthi endaweni yami ukhona owangifela. Ukhona ofanele ukuthi afe endaweni yami. Amen. Kodwa lokhu kufa kwakufanele mina. uNkulunkulu waletha uKristu ukuze abe umhlatshelo ofanele nophelele owamukelekayo kuNkulunkulu, abe substitution noma abe substitute. Bathini bazalwane? Bathi substitute. Bangitshela abantu abadlala ibhola, ebholeni ife kungena ama players kuthiwa laba impela yabona ama follows e-team. Amen. Bese kubakhona abantu ngaphandle babudlamini who are called substitutes. They are also team players. But i-example noma mhlambe le substitute engikhuluma ngayo ukuthi lo Kristu abangeni even nasegroundini to experience the game. Abantu abayizoni njengami, uKristu bengakadlali ibhola, bengakangena egemini, uphakamisa isandla uthi mina I will go into their place. Mina Kristu ngizoma endaweni yabo. Amen. Leli verse, verse 5, uzophinda futhi ufunde, ngathanda siufunde bazalwane. Leli verse letha this idea noma lomqondo we-substitution ukuthi kugudluzwe abafanele ukuthi bafe ngenxa yezono zabo nangenxa yephambeko zabo, kodwa uNkulunkulu wathethela lonke ulaka lwakhe, wachoboza indodana yakhe, yahlatshwa indodana yakhe, wasinda labo noma kwahlengwa labo akade bengamfuni uKristu, labo abakade izono zabo zibahlukanisile noNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu ubuyisa ubudlelwane bakhe, uthubela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi ife esiphambanweni, ihlushwe, ifela izoni. Verse 5. Yebo, yahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu. Yachotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sethu saba phezukwayo. Ukuze sibe nokuthula. Nangemvimbo yayo siphilisiwe thina. Ngiyathanda siyibuke le yesijeziso sethu saba phezukwayo ukuze sibe nokuthula thina. Again, buka ilanguage esetshenziswa lana. Isijeziso sasifanele thina, ngithi bazalwane. Isijeziso kaNkulunkulu sonke besifanele mina nawe. Kodwa uthi isijeziso sethu saba phezukwayo. He is our substitute. Amen. Mawufunda iTestament elidala uyikhumbula lenkonzo yemhlatshelo ebhothi siphelele. Bekuthi labo abonile ukuze izono zabo zitransferwe bekufanele balethe inqama noma imvu noma isilwane, bese bebeka isandla sabo esilwaneni, isilwane bese kuba yisona esithwala izono zabo. Amen. Leyo kwakuyisithombe esasikhomba lento uKristu ayiphelisayo esiphambanweni, ukuthi asayidingi lezilwane, asadingi lemhlatshelo, asayidingi lenkonzo kampristi ukuthi asingenele endaweni engcwele. Thina sesidinga uKristu kuphela, owumhlatshelo ophelele futhi owamukelekayo kuNkulunkulu. Isijeziso sethu saba phezukwayo ukuze thina sibe nokuthula. Konke uNkulunkulu ukujezisa, ulaka lwakhe, ukucinezela nokufa uyakuthatha
ukubeka phezu kwendodana yakhe. Uma uzoyifunda lento kwi-original language, ayikhulumi nje indlela ebeka ngayo ukuthi wakubeka phezu kwakhe. uNkulunkulu udedela ulaka lwakhe lonke, noma usukubona kuyibhilidi liwela phansi, udedela ulaka lwakhe lonke, ulibeka phezu kwendodana yakhe. He is our substitute. Amen. Yet indodana yakhe ayisazange isono. Esiphambanweni uNkulunkulu uyiphatha le ndodana yakhe as if yenze isono noma izono zami nawe. uNkulunkulu bayibheka uKristu esesiphambanweni, ubheka izono zethu, uNkulunkulu bese ededela ulaka lwakhe kulo Kristu noma kule substitute. Lo ongene endaweni yethu, indawo besifanele ngoba mina nawe lithi iBhayibheli inkokhelo Romans 6:23 ithi inkokhelo yesono ukufa. Amen. Wonke umuntu osebenzile bazalwane kumele athole umvuzo. Wonke umuntu ovuka ekseni ayemsebenzini angafika alwe nomqashi wakhe. Umqashi wakhe bese kuphela isonto noma kuphela usuku umqashi wakhe engakuniki inkokhelo yakho. Inkokhelo yesono bazalwane ukufa. uNkulunkulu akakwazi uNkulunkulu ngoba ungcwele ukuyeka ukuthi alufeze izwi lakhe. uNkulunkulu akakwazi ukuthi ukuyeka bazalwane ukuthi ayenze lento ayishilo ngesono. Amen. Romans 6:23 usho njalo uthi inkokhelo yokufa esono ukufa. Uthatha indodana yakhe uNkulunkulu ezelwe yodwa engasazange isono. Incwadi yabaseKorinto besibili 5:21 ithi uNkulunkulu menzile ongasazange isono ukuthi abe yisono ukuze thina sibe ngokulunga kaNkulunkulu kuKristu. Amen. Substitution. Uhoqiswa lobe kufanele mina nawe. Ulaka likaNkulunkulu ngenxa yezono zethu. uNkulunkulu uyakuhoqisa. Akhoqisi nje bese kushiya emoyeni. Khona kufanele phela lenkokhelo ifezeke khona. Ngoba inkokhelo yesono ukufa. Amen. Kodwa uNkulunkulu waletha uKristu to be our substitute. Ingakho mayiqhubeka incwadi yamaRoma ithini? Kepha isipho, it's a gift. Somusa sikaNkulunkulu sokuphila okuphakade sikuKristu Jesu inkosi yethu. He is our substitute. Ulaka likaNkulunkulu alokhisele kuKristu, ukuhlushwa, ukushawa kwakhe, ukudatshulwa komzimba wakhe, ukushayela weyipikili kuyena bekufanele mina nawe ngenxa yesono. Lwamuthi wehlazo bekungamfanele uKristu. uKristu bengafanele abethelwe phakathi kwey'kwezelelesi because uKristu akazange azenze lutho. Kodwa ngoba uNkulunkulu umenzile, uNkulunkulu njani? Ongasona isono, wamenza isono ukuze thina mina nawe sibe ngokulunga kwakhe uNkulunkulu uKristu Jesu. Hayi omunye, uKristu Jesu inkosi yethu. Akekho umuntu ongayithethelela athi lento ayikhulumi nami. Kumele wazi ukuthi incwadi yamaRoma chapter 3 uverse 23 uthi bonke bonile, but uqala kuverse 9 babumadona uqala kuverse 9 ithi kuverse 9 uthi akekho noyedwa bazalwane njani olungile. If we understand lento bazalwane, sitting here we understand ukuthi uNkulunkulu is angry with sinners every day. Fundi wani ufundayo? Romans chapter 3 verse 23. Okay. 3 verse 23. Okay. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo. Imancane mfundisi wami. Ngokuba bonke bonile. So no one is with excuse. Amen. Akekho ngathi mina lo Jesu okhuluma ngaye noma lenceka kaNkulunkulu othi uNkulunkulu udedele lonke ulaka lwakhe phezu kwakhe. Wengamele mina. Izwi kaNkulunkulu lithini? Ukuba bonke. Amen. Akekho elimshiya ngaphandle.
likhuluma nami ngimi la, likhuluma nawe uhleli lapho, likhuluma umuntu ongaphandle olazi iqiniso nongalazi ukuthi ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Qhubeka lo verse baba, qhubeka nani. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Qhubeka nali verse baba. Okay, verse 24. Yes. Balungisiswe ngesihle ngomusa wakhe ukuhlengwa okukuKristu Jesu. Ukuhlengwa ubani? uKristu Jesu. Uthi ngala ku-A kwaleli verse leli 6:23 ukuba bonke bonile yile bafanele abazalwane ulaka likaNkulunkulu ngoba inkokhelo yesono yini bazalwane ukufa. But buka le substitution ngifuna si-understand le substitution. Upart B waleli verse chapter 3 verse 23 uthini bafundisi? Uletha uKristu njenge-substitute. Niyazwa bazalwane? Uletha uKristu njengomuntu omele noma ongena endaweni yezoni esifanele ulaka likaNkulunkulu neyifanele inkokhelo yesono kungukufa. Qhubeka nalo verse wami. Verse 24. Balungisiswe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Verse 25. Amisileyo uNkulunkulu ukuba abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe ukuze kubonakaliswe ukulunga kukaNkulunkulu nokuyekelwa kwezono ezazenziwe phambilini. Amen. Ummisile uKristu ukuthi abe inhlawulo. Niyazwa bazalwane? Konke uNkulunkulu ithe isijeziso sethu uNkulunkulu wasibeka phezu kwakhe. Amen. Konke uNkulunkulu kwakungaphakathi ngomuntu. Konke uNkulunkulu ayenakho ngomuntu okuyisono, isono esihlukanisa umuntu noNkulunkulu, isono esivusela uNkulunkulu ulaka, usithathile wasibeka phezu kwendodana yakhe. Amen. Yonke inhlawulo, the account was paid by uKristu. Amen. uKristu bese ethatha this account ayilethe kuBaba athi I have paid for their sins. Amen. Balungisisiwe, they are righteous. Amen. Asekho manje into ethi uyakweleta because uKristu has declared you righteous and has paid the price in full. Amen. Yabona abazalwane ngesikhathi uAdam ensimini yase-Eden ewele esonweni lokukuthula akhuluma ngakho la uIsaya ukuthi ukuze sibe nokuthula noNkulunkulu, lokuthula akhuluma ngakho kulahleka ensimini yase-Eden. This peace yesingisi between uNkulunkulu nomuntu, because isono, uyabona ukuthi isono simhlukanisile umuntu noNkulunkulu. Amen. Uma ufuna uncane Genesis babu Dikon chapter 2, omunye ufuna Genesis chapter 3 verse 8, uzoyibona lento yokuthi ubudlelwane obuhle okade bukhona phakathi komuntu noNkulunkulu akuyena uNkulunkulu osukayo oshiftayo ekulungeni kwakhe, kodwa umuntu ophumile endleleni waphuma umuntu wawela esonweni, and from that day umuntu uyabalekelana noNkulunkulu ngenxa ungalungi kwakhe nina ngenxa yesono. So lelulaka uNkulunkulu alidedela kuKristu, uyabona ukuthi kufanele ngempela kube ulaka uNkulunkulu alidedela kumina nawe, ngoba mina vele ngiyisoni esibalekelelayo noNkulunkulu. Genesis chapter 2 verse 16. Ifuna uyibone lento yesono nokubalekelana komuntu noNkulunkulu, nokuhlukana komuntu noNkulunkulu. Umuntu ufanele ngempela lonke ulaka likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu alidedele phezu kwakhe.
2:16 Genesis. uSimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungazidla izithelo zanoma yimuphi umuthi osensimini Verse 17. kodwa ungadli kwezomuthi wokwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi ngokuba mhla wadla kuwo uyokufa nokufa. Nayi judgment kaNkulunkulu. uNkulunkulu gives a command. Umuntu esensimini. Umuntu la uNkulunkulu ekhuluma naye akawele esonweni. Alikabi khona ulaka likaNkulunkulu. Okumele uNkulunkulu alidedele kumuntu. Kodwa uNkulunkulu uyamyala umuntu. Ziphathe kanje. Amen. uNkulunkulu akamyeli nje umuntu ensimini umbekela ama-boundaries, umuntu umbekela imithetho yokuthi ungaweqi lo mthetho, ungaweqi lokuyala kwami. Ngoba uma ukweqile uthi uyokufa nokufa. Yingakho ncwadi sifunda uRomans chapter 6 verse 23 uthi inkokhelo yokufa, inkokhelo yesono ukufa, because of this verse. Because uNkulunkulu utheni, once nadla kulo muthi enginyaleli ukuthi ningadli kuwona niyokufa nokufa. Uzobona umuntu esonile. Umuntu ulala kaNkulunkulu sezomfuthela. Ubudlelwano phakathi kaNkulunkulu nomuntu sebuzohlukana. Ngenxa yani bazalwane yokuthi umuntu uwele esonweni. Umuntu wagolozela uNkulunkulu, wagolozela i-commandment, umyalo uNkulunkulu amyale ngawo. Chapter 3 verse 8. Uzobona la verse 8 uNkulunkulu seyafika uza kumuntu amnikeze imiyalo yakhe. Uza kumuntu ambelelile indlela yokuyiphatha esensimini yase-Edeni. But buka sekushintsha izinto. Verse 8. Verse 8 ntambama selipholile indoda nomkayo bezwa izigi zikaSimakade uNkulunkulu ezihambela ensimini base becasha phakathi kwemithi. Yes bazalwane. Beze izigi zikaNkulunkulu. Awukuzwa lokhu before. Okusho ukuthi uNkulunkulu bebemazi labantu bebekwazi ukuzwa izigi zabo. Ukuthi uNkulunkulu ke loyo. Kusho ukuthi uNkulunkulu bekafike ezobheka labazalwane noma labantu ababeka ensimini. Kodwa ngoba sekufika isono ensimini yase-Edeni, seqala ukuhlukana phakathi kwe-relationship noma ubudlelwane phakathi kaNkulunkulu nomuntu. Ngoba uNkulunkulu uyezwakala ngezigi kulo muntu. Uyazi lo muntu uNkulunkulu umbekela umyalelo othini. Uyazi futhi lo muntu noma uAdam noEva bayazi ukuthi uNkulunkulu sefikile. uNkulunkulu uthe kuthina chapter 2 verse 16 siyofa nokufa. uNkulunkulu mase efika sizigi zakhe, nangu uNkulunkulu maye asicashe ngoba uNkulunkulu uselethe ukufa. I-judgment kaNkulunkulu abeyishilo ukuthi bayofa nokufa. Sebeyaqala abantu bamcashela uNkulunkulu. From that day bazalwane, umuntu uyabalekelana noNkulunkulu. Umuntu becomes a fugitive. Njengomuntu ofuna amaphoyisa njalo ehlele ebaleka lebona imoto yamaphoyisa because wazi icala lakhe. Akazokuthanda ukuhamba ebumnyameni, akazokuthanda ukuhamba la kubona khona abantu ngoba uyazi ukuthi amfuna amaphoyisa. NoAdam noEva babaleka bayocasha, bacashela uNkulunkulu. NoNkulunkulu otheni, uma niyenadla kulowa muthi niyofa nokufa. Sesingenile isono. uNkulunkulu oligcina izwi lakhe, uNkulunkulu ongaphumi ezwini lakhe, uNkulunkulu olifeza futhi izwi lakhe uthi ngenxa yalokho nizofa nokufa. Funda uJohn chapter 3 verse 20. Uzoyibona lento yabantu bebalekela uNkulunkulu again ukuthi nevangeli ngoJohani uyakusho lokho uJohani ukuthi abantu vele inature yabo ukubalekelana noNkulunkulu ngoba abantu abakufuni ukulunga futhi abakufuni ukukhanya, babalekelana noNkulunkulu. Chapter 3 verse 20 John. Ngokuba yilowo nalowo owenza okubi uyakuzonda ukukhanya. Yes bazalwane. Ngokuba yilowo nalowo owenza okubi uyakuzonda ukukhanya. Qhubeka baba.
akezi ekukhanyeni, funa imisebenzi yakhe idaluleke. injalo bazalwane indaba yesono. Ngifisa sibuke le substitute again sahamba ngayo ungadideki. Abantu kade befanele ulaka likaNkulunkulu from the day ensimini yase-Eden kuze kube manje esikhathini esiphila kusona. Nangesikhathi umprofethi Isaya ebhala ngaso, abantu, mankind, abantu izono zabo ezibahlukanisile noNkulunkulu, including isono esenzeke ensimini yase-Edeni, kanye nezono namhlanje mina nawe esiyikhethelayo ukuzenzela zona. Siyabalekelana ukukhanya njengo-Adam no-Eva, ngoba sifuna imisebenzi yethu idalulwe ukuze ivele obala. Ithini le? uKristu bekuyena obefanele ukuthi abe yisubstitute. Uyena uKristu ngempela uNkulunkulu ambonile obefanele ukuba endaweni yethu, ngoba mina nawe siyahluleka futhi bese ngesikwazi ngoba thina akukho okulungile ngathi. Sonile. Amen. Silelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Uverse 9 kwalo chapter 10 uthi akekho noyedwa olungile, akekho noyedwa ofuna uNkulunkulu. No one seeks after God, not even one. Akwazi uNkulunkulu ukusebenzisa abantu ababe substitute. Those that their lives are full of sin. uNkulunkulu ukhetha indodana yakhe ukuthi kube yona isihlengo. Amen. Olungileyo ufela abangalungile. Ongesoni soni ufela abayizoni. Substitute. Nali verse engilaziyo nilithanda kakhulu manithandaza. Leli azolifunda manje uDikoni ku chapter 5 ekugcineni uthi ngemvimbo yayo siphilisiwe thina. Niyazi leli verse ave lisikitaza bazalwane. Sivele sibona ama BP ethu ngemvimbo sithi declare and speak into existence ngemvimbo yakhe siphilisiwe. And sithatha leli verse silikhiphe to its original meaning. Sikhiphe leli verse isigqi uNkulunkulu after sikulicommunicate nathi ngaso. In fact mase ngemvimbo yakhe siphilisiwe bese sibona izifo zethu. Abane BP bafunda leli verse ba declare this verse. Khuluma leli verse ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Athi ngiquote Isaiah 53 verse 5. Amen. One BP noma ukukhulekela umuntu sokukhulekela ngemvimbo kaJesu siphilisiwe. You don't understand the essence and the depth of this verse. This verse leli verse leli ungavela udlale kanjalo ngayo. Niyezwa bazalwane? Ngemvimbo kaKristu. There's one thing uKristu ayiyele esiphambanweni. Ukukhulula abantu ezonweni zabo. There is one thing uKristu ayiyele esiphambanweni. Ukuhlenga abantu olakeni likaNkulunkulu. Uma kukhulunywa ngemvimbo yayo ukuthi siphilisiwe, siphilisiwe thina ezonweni. Sisindisiwe ezonweni. Ulaka kaNkulunkulu belusifanele. uNkulunkulu ulidedele endleleni yakhe. That is why lithi ngemvimbo kaKristu siphilisiwe. Every stroke uKristu asitholile shower, wayengashaweli prosperity yakho. Wayengashaweli izifo zakho ezisemzimbeni ophila nazo, amahlala khona ukuthi aphele. Kodwa uKristu mayishawa, ushawela izono zethu. Lento uNkulunkulu amlethele wona uKristu la emhlabeni. Eshawa ehlushwa eze efa lemvimbo ekhulunywa ngayo. Ufunda le verse kahle uqale phansi verse 5 uzobona ukuthi le verse i continuation from verse 4 uya verse 5 ukuthi uthi ke ngemvimbo kaKristu thina siyizoni thina uNkulunkulu athi ulaka lwakhe lonke kuKristu siphilisiwe. That is substitution finalized. So ibona realized ukuthi nice substitution ekhulunywa ngayo ngemvimbo kaKristu thina siphilisiwe. Funda verse 4 to verse 5 ufunde kahle uhambe nawo.
verse 4 to verse 5. Yes. Okay. Verse 4. Kodwa yazithwala izifo zethu. Mayithi izifo zethu bazalwane akakhulumi ngalezi zifo nicabanga ukukhulunywa ngazo. Infirmities, qhubeka. Yabetshatha ubuhlungu bethu. Yes, every pain ekufana Kepha- nokuza kuwena. Christ bore it himself. Qhubeka. Kepha thina sathi ijezisiwe. Ishaywe nguNkulunkulu. Ihlushiwe. Yebo yahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu. Ngifisa uhambe naye mazibuko. Yebo yahlatshwa. It's confirmation of verse 4. Yebo yahlatshwa ngenxani bazalwane yeziphambeko zethu. Qhubeka ke baba. Yachotshozwa ngobubi bethu. Ngenxa yeziphambeko zethu. Isijeziso sethu saba phezukwayo Ngenxa yeziphambeko zethu. ukuze sibe nokuthula. Nangemvimbo yayo siphilisiwe thina. Yesu bazalwane, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Amen. Ngifisa ubheke elinye ivesi elifakazela babulokhuzi baba uMadondo noma baba uMazibuko sona ukhohlwa amagameni bamadikoni. Eliqinisekisa noma elicacisa kakhulu lento uIsaiah ayisho uzoyibona manje siyibhalwa umpostoli uPetro. Uconfirma noma ucaphuna uIsaiah 53 uverse 5 this portion nje ukugcina uzobona seyiqinisekisa lento because iBhayibheli is progressive. Uzoyibona ukuthi nangifuthi ayisho lento uzoyibona icaca kakhulu lapho ukuthi akakhulumi kahle ngezifo lezi esinazo thina ezisiphathayo. Methi ngemvimbo yakhe thina siphilisiwe ukhuluma ngani? 2:24 1 Peter 2:24. Petro kuqala chapter 2 verse 24. Uyacacisa kakhulu kuPetro ngicela nihambe na umfundisi. Owathwala izono Yesu zethu. bazalwane owathwala izono zethu. He bore our sins ngesingisi. Owathwala izono zethu emzimbeni wakhe. Emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni. Just hold it there. Wathwala izono zethu emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni. Underline that. Ukuze ukwazi ukutolika noma ukinterpreta leli verse ehleliswa abantu ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Kumele understand ukuthi this is about sin, nothing else. Qhubeka mfundisi. Okay, sokuqala phansi. Owathwala izono zethu emzimbeni wakhe. Emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Ngemvimbo yakhe naphiliswa. Amen. Yesu bazalwane iyacacisa. It speaks about isono ngemvimbo yakhe eshaya uKristu it was because of isono. Asibheke uverse 6 bazalwane. Uverse 6 ucacisa lento mina nawe esingayiphika sigolozele ukuthi impela nathi siyafaniswa nalezilwane futhi sinjalo. Mhlambe namanje phakathi kwethu bakhona abanjalo. Amen. Njengalezi imvu akhuluma ngazo athi zidukile zisifunela okwazo zihamba indlela yazo umprofeti Isaiah verse 6 kaIsaiah 53. Thina sonke sidukile njengezimvu. Yilowo nalowo. Thina sonke sidukile. Thina sonke sidukile njengezimvu. Yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe. Usimakade wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. Again. Thina sonke sidukile njengezimvu. Yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe. Usimakade wehlisela phezu kwayo ububi bethu sonke. This again iletha lento ye-substitution. Amen. Mhlawumbe asibuze noma mhlawumbe awuyibuze. Kungani izimvu lezi akhuluma ngazo noma enza this example? Kungani izimvu bayazi abantu ziduka? Kungani izimvu uma ngabe eyodwa idukile yakhala ngaseleweni nezinye ziyalandela?
Why? It's because izimvu ziyizimvu. And it is in their nature vele ukuthi zibe nje. Imvelo yezimvu ithi zibe njalo ziduke nazo. They must wander and go astray. Yes, ngisho njalo. Because it is in their nature as sheep. Umbhali ke lana uIsaya ufanisa mina nawe njengezimvu. Because mina nawe siyaduka. Siphume endleleni. Mina nawe we wander. Mina nawe siyaphuma emiyalelweni uNkulunkulu asiyale ngayo. Mina nawe siyamgolozela uNkulunkulu ngendlela esiyiphatha ngayo. Mina nawe siyamgolozela uNkulunkulu ngendlela esenza ngayo. Mina nawe siyamgolozela uNkulunkulu even nendlela esimkhonza ngayo. Like sheep. Sikhathi esiningi umuntu uyifunela indlela yakhe. Ingakho uthola abazalwane obathembile serving two masters. Bekhonza uNkulunkulu ababili. Ingakho uthola abazalwane obathembile beconsult inyanga. Ingakho uthola abazalwane othi bathembile bathi basindisiwe bayaphathiswa kwezimvu bayaduka. Bakhala katheleweni. Bahambe bayofuna izitika zamadoda athile. Bahambe bayofuna amakhalende amadoda athile. Bahambe bayofuna amanzi abusisiwe, bafuna amafutha ayitapu. Bafuna zonke izinto esikhombisa ukuduka. Baconsulti izangoma bayibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Baconsulta even nabaprofeti abamala njengoba amabhida athi umfundisi ayi ku one on one no man of God. Because man of God uthi ngizokuqaqela inkinga zakho, ngiyazi ukuthi umsebenzi awutholi, ngizokulungisela. Sow a seed. Sinjalo nathi njengezimvu sidukile because siyazenza lezi zinto futhi siyayifuna kakhulu kuneqiniso likaNkulunkulu. Amen. Sonke bazalwane siyizoni. Siphumile entandweni kaNkulunkulu. Khumbula uma ebhala uIsaya ubhala uletha abantu noma uletha isihloko esiveza abantu abarejecta icebo likaNkulunkulu ukuzobahlenga. Nami nawe our actions ukwenza kwethu it rejects icebo likaNkulunkulu uma senza lezi zinto. Beko 6b uthini? Again uyibona into verse chapter 5. Uthi usimakade wehlisela phezukwayo ububi bethu sonke. Again uNkulunkulu basana kadili ngendlela efanele adile ngayo nendodana yakhe. Wena nje yakhe indodana bakuzuvuma basana kwenzeke. Bo uzuyenza in fact lento kuyakhe indodana ukuthi wehlisela ulaka lwakho phezukwayo. Ulaka kufanele ngabe wehlisela kwabantu abayizoni. Yona is sinless and is a spotless lamb of God. Amen. Kodwa uNkulunkulu wehlisela ulaka lwakhe phezukwayo. Uthi 6b usimakade wehlisela phezukwayo ububi bethu sonke. Ithini lento bazalwane? Umalusi ufela izimvu zakhe. Umalusi uyena othwala izono nokungalungi kwabantu bakhe noma kwezimvu zakhe. uJesu mafuna incwadi kaJohn chapter 10 verse 11. uJesu uyayichaza yena njengomalusi. Uthi uJesu mina ngimelusi omuhle, abesethi umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe. Yini bazalwane? Substitution. Umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Uma ubuka
umlando wokwalusa even from eBhayibhelini. Leli verse ngifuna ulicacisa ulizwe uJohn chapter 10 verse 11. Uma ethi umalusi omuhle, ngifuna umunderstand lo malusi uthiwa muhle ngani. 1, muhle lo malusi ngoba udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. What does he do? Akalusi izimvu ayiqhube phambili. Izimvu uyayihola zimlandele. Ngoba zizimvu ziyaduka. Izimvu uyayihola zimlandele adela ukuphila kwakhe, zimlandela futhi uhamba phambili ngoba kungenzeka ehlane lusile noma edlelweni kuvuke isilo, kuvuke ibhubesi, kuvuke ilwane ezifuna ukubhengula lezimo. Yena umalusi omuhle ngoba udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Substitution. Umalusi omuhle wenze njalo. Yilo Kristu noma lenceke kaNkulunkulu izakhuluma ngayo. Idela ukuphila kwayo. Yathwala izono zehlabathi. Amen. Ichaza ukuthini lento ethi uNkulunkulu le athi ububi bethu ethi uSimakade wehlisela phezukwayo ububi bethu sonke. Ichaza ukuthi konke ukungalungi, every ounce of sin, every ounce of unrighteousness, uKristu ukuthwalile, and he went onto the cross. Kodwa ubani owenza lokho? uNkulunkulu owehlisela lokungalungi nobubi bethu. Uyabazi ukungalungi bakho, uyabazi ububi bakho. Uma umphika lo Kristu sihleli nawe lana, uphika umsebenzi kaKristu awenzile noma ungawukholwa ungacaceli, umsebenzi kaKristu awenzile esiphambanweni ukuthi uNkulunkulu uSimakade wehlisele phezukwayo ububi bethu thina sonke. You are not the exception. You just have to believe. Ukuthi uKristu wavuma. uNkulunkulu uyenzile lento. Wehlisela ububi bethu sonke phezu kwendodana yakhe. And yet he was sinless. Amen. Imagine uNkulunkulu esiphambanweni indlela nje yaphatha ngayo uKristu, even esefika esiphambanweni umphatha uKristu as if wenze zonke lezi zono, konke lokungalungi lokungcola mina nawe esikwenzayo, ukuntshontsha ukubeka phezulu kaKristu, ukuphinga ukubeka phezulu kaKristu, ubufebe ukubeka phezulu kaKristu, amanga uNkulunkulu wadedela ukubeka phezulu kaKristu, ukuhleba yonke into engalungile bazalwane, ukubulala yonke into engalungile. uNkulunkulu uyithatha uKristu uma imbheka, umbheka uKristu uNkulunkulu ethwele zonke lezi zono noma konke lokungalungi, kodwa uKristu akakwenzanga. Ubani abakwenzile? It is you and me. uSimakade wehlisele phezukwayo, yezo bazalwane, ububi bethu sonke. He never left anything. Uthathe konke ukungalungi kwethu, zonke izono that has ever been committed. Nawe usaziyo usenzayo noma usenzile, kodwa uNkulunkulu usithathile lesono wasibeka phezu kwendodana yakhe. Awusayithwalela izono wena. Just believe ukuthi yenzekile lento. uNkulunkulu ukufezile lokhu ngoKristu. Ngesikhathi uNkulunkulu emthatha uKristu ebeka lezono zakho phezu kwakho, ukuthi uKristu akayithwale afika afele zona esiphambanweni. Amen. Lo Kristu umsula bazalwane. Bangakutshela abantu abaningi ngizobehlekisa ngoJesu, abantu bathi wantshontsha imbongolo, bathi washaya abantu ethempelini, bathi uKristu uyefunani lapha nakalokhuze kaLazarus, uwe nentombi lapha. Kodwa iBhayibheli isitshela lokho bazalwane, izinto ezishiwa abantu engalungile ngoJesu. He has never committed any sin. Amen. Uyena yedwa, uyena kuphela olungile.
who has ever lived kulo mhlaba. Ayikho indoda eke yaphila kulo mhlaba eyaze yahamba ingasenzanga isono ngaphandle kaJesu. Afikile amadoda kodwa mawufunda iBhayibheli kuthiwa alungile. Mawufunda incwadi kaJob chapter 1 ithi there was a man in the land of Uz, ikhuluma ngobani? NgoJob. Angithi bazalwane. Kodwa along iBhayibheli uyambona uJob ewele ezonweni multiple sins. Amen. Lokulungu kade kushiwo ngayo uJob kuthiwa uJob wayemsaba uNkulunkulu, uyakubona ekuqhubekeni kwendlela uJob ngoba naye uphile kulo mhlaba ukuthi uJob did commit izono. Kodwa lo malusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe, he made sure he could not sin, and he remained sinless until his death on the cross. Ifisa uyibone lento bazalwane ukuthi he was perfectly innocent and spotless and sinless. He was not corrupted by any sin uJesu bazalwane. And yet uJesu wayelingiwe naye, but he did not choose to sin. Hebrews chapter 7 verse 26. Ifisa uyibuke lento ubufakazi obukhona ezweni kaNkulunkulu ukuthi lo Jesu akaze asenze isono. He is a spotless, sinless Son of God. He is without any sin. Akanaso isono. Akasenzanga isono waze wahamba emhlabeni. 7:26 Hebrews. Ukuba umpristi omkhulu onjengaye usifanele thina. Ongcwele. Hamba kancane unjani bazalwane? Bese banjani ke? Nayi character yakhe oqala unjani? Ungcwele. Only he. Qhubeka bazalwane. Is holy. Qhubeka baba. Ukuba umpristi omkhulu onjengaye usifanele thina. Ongcwele, ongenacala, ongenasici, owehlukanisiwe kwaba yizoni, owenziwe waphakama phezu kwamazulu. Nayi into bazalwane, asamsanini. 1 ungcwele. Chaza ukuthini lena? He could not sin. Singasenza isono. 2 akanacala. Amen. Akekho umuntu uJesu sehambile ongathi washiye necala la cha. Ephila la emhlabeni ezenyukele ezulwini, he remained sinless and akazange abe necala. Akazange abe nasica, ayikho into ongamnemba ngayo uJesu uthi uyiyona. Amen. Ingakho uJesu uma sekufanele bambeka amacala ukhokhela ofakazi abantu abazoqamba amanga bathi simzwile 888. Amen. Because uJesu could not sin, they had to fabricate and manufacture amanga ukuze bakwazi ukumthola necala lokuthi bambethele. Amen. Bese lithi ke wehlukanisiwe kwaba izoni. Wehlukanisiwe kwaba izoni. Wehlukile, nini sicula kanjalo ngithi wehlukile akalinganiswa. Isho njalo bazalwane. That is your song. Wehlukanisiwe kwaba izoni. Esiphambanweni khumbula khona igama leli engifisa silibuke. Yini enzeke esiphambanweni? Sikhulume ngolaka likaNkulunkulu, yakhumbula bazalwane. Why uNkulunkulu ethatha izono nokungalunga bonke abantu akudedele endodaneni yakhe? Isizathu salokho ukuthi akise kuKristu ukuthi uNkulunkulu ufuna ulaka lwakhe lonke lugculiseke esiphambanweni. Umphatha uKristu ngalendlela because uNkulunkulu ufuna ukugculiseka ulaka lwakhe, propitiation. Nisho njalo ligama ngesingisi. Ukuze kugculiseke ulaka likaNkulunkulu, propitiation of ulaka likaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi ulaka lwami lonke ngizolidedela kuKristu. uKristu uba umhlatshelo ozosatisfy noma kube umhlatshelo which will appease, umhlatshelo ozokwazi ukugculisa uNkulunkulu. Amen. La siyazi sisuka abazalwane ezintweni zempepho emakhaya. Nekhumbula abazalwane singasindiswa.
ngifisa u-understand this propitiation leli gama leli lokugculisa ulaka likaNkulunkulu. Bekuthiwa abaphansi badiniwe bathukuthele banolaka. Angithi bazalwane bekushiwo njalo asivumeni phela abazalwane. Kuthiwa abaphansi noma balele badiniwe banolaka. Amen. Bese ke amakhehla la ekhaya aphilayo noma ubaba hayi babefuyile kuqala namanje bayakwenza lokho. Asihambeni siyoshweleza. Amen. Ngoba abaphansi banolaka bekushiwo njalo. Amen. Asiqhathanise uNkulunkulu wethu nalabantu abaphansi because siyazi into engekho leyo bazalwane. Amen. Kodwa ngizama ukucacisa abazalwane indaba yolaka ngendlela mhlawumbe beni-understanda ngayo ningakafika enkosini ningasindiswa. Ningayi-understand lento yensindiso nevangeli nokuthi vele izinto abakhuluma ngazo zolaka labantu abaphansi izinto ezingekho. Bheka ulaka likaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ulaka lwakhe naye uNkulunkulu ukuthi lugculiswe noma uNkulunkulu akwazi ukuthi uNkulunkulu aneliseke ukuthi ulaka lwakhe aqola uNkulunkulu ngoba ulaka lwakhe ulithathile lonke. Propitiation. Wenza uKristu umhlatshelo, wathatha konke ukucasuka kwakhe uNkulunkulu, lonke ulaka lwakhe nokugcina kwakhe wakubeka endodaneni yakhe. His son was sinless. Again, he was not corrupted by any sin. Uthumela indodana yakhe uNkulunkulu ezelwe yodwa. Ubeka wonke amacala nezono ezake zenziwa noma zenzeke emhlabeni zenziwa yithina mina nawe. Uyithatha uNkulunkulu uyibeka endodaneni yakhe ezelwe yodwa. Na into bazalwane engise understand as i-application kuthina lento. Isho ukuthini lento kuthina bazalwane? Bazalwane kumele si-understand lento noma siyiqonde ukuthi uNkulunkulu ulungile. Is righteous. Altogether uNkulunkulu ungcwele, he is holy. And uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amen. uNkulunkulu osizondayo isono. uNkulunkulu because he is righteous, uNkulunkulu ufuna abe just, asihlulele isono. Amen. Ukuze kugculiseke ulaka lwakhe ngesono. uNkulunkulu again uNkulunkulu obuka isono abese cha lesi sincane ngasifaka phansi kwakhaphethi ngikhohlwe isona. Sonke isono esenziwe umuntu noma zonke izono esenzayo uNkulunkulu avele nje akhohlwe izona. Amen. Akayithatha ayifake phansi kwakhaphethi. Kumele uNkulunkulu lezona sithole inhlawulo yazo. Kumele sithole inkokhelo yazo lezono lezi. Amen. uNkulunkulu ongcwele. Yingakho lo uNkulunkulu ethumela indodana yakhe ezelwe yodwa uthi izoba umhlatshelo walezi zono. No matter how big, asikho isona esincane kunesinye, asikho isona esikhulu kunesinye phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu onjani? uNkulunkulu ongcwele futhi uNkulunkulu olungile. Amen. Ngiyafisa sibuke esihloko sesithathu. Sibheke lento ngimase sishawa isikhathi bazalwane. Mhlambe ngokuvumelana bazalwane ngithanda ukuthi ngilimaze abazalwane. Sizosibheka next week isihloko sesithathu. La sizobuka khona uKristo, ihumility, uyithoba kaKristo nokuyinikela kaKristo ezintando kaNkulunkulu. Ukufeza icebo lakhe, ukusindisa labo abayizoni nabazokholwa kuye bathembele kuye. Asikhuleke.